Siyabingelela babukeli nabalandeli beDabula TV. Awu bafowethu sibuyile futhi. Sibuyile kakhulu njoba sazi siqale nani ku part 1, part 2, part 3. We continue siyaqhubeka ku Dabula TV. Namhlanje futhi nikhuluma no Professor Thingo Mane, uBishop we Temple of Praise Ministry. Ngibuyile la ngihamba namadoda la, ngihamba no Pastor Khumalo ebandleni le Temple of Praise. Sihamba no dokotela omkhulu dokotela. Siphase eJozini bafowethu, siphase eJozini ungasali walala wasala. Hlangana nathi la siyaqhubeka la. Hey ngizokuzohlasela ngiphethe ipetrol, ngiphethe umechisi, ngiphethe yonke into. Ngizoshisa nangu lo baba lo udokotela 2+2. Obathathi yena uyathakatha. Ngifuna ukumuzwa kahle ngizwe ngibheka nami kulezi zinto zabelungu kodwa namhlanje nginaye buqhaqhaqa phakathi mina naye sibhekene namhla. Upetrol wami ngubeke la eminyango ulinde yena uma kukhona kumele sikushise namhla kuze asindiswe abe ngumntwana kaNkulunkulu namhla ngiyamukela ngimphathele ngisho neuniform udokotela kodwa kuzoya ngokuthi uyalizwa izwi lami or mina ngizinikela kuye kulento bathi uyiyo angeke ngimkhulumele naye uzoyithula. Welcome to Dabula TV. Amen. Okay. Ngizobuza this side. A question for the day is, as Abafundisi sinilandele from previous episodes where niteni na you don't have a problem ne unyanga no muthi nani. Today siphethe umuntu othi yena uyathakatha. So abantu ekhaya bazofuna ukwazi ukuthi nokuthakathi nawo niyasendosa na niyasupporta ngoba kuphuma esintwini enina nithe fanele sisilandele isinto sithu kanjani. Udokotela nawe uyasho yena ukuthi mina ngiyathakatha ene mina anginanhlo. So do you also agree, because in the previous episodes nivumelane nokuthakathi, nokunyanga nobungoma. Ingaba nokuthakathi nivumelana nabo na? Siyabonga. Okay, sibuza asivu doctor asitshele kahle ngomlomo wakhe kulento ayishoyo soba sesihamba naye. Qabanga ukuthi ukhona noba Khumalo umashobane sizahamba naye udokotela simuve ukuthi udinga umthandazo nomdinga ifasting noma simsiza ngani. Nkosi yami. Ngiyacela nonke nishare le video konakele manje ngoba iqiniso liyophumela obala ukuthi kubani lifika kanjani umuntu kusenhlizweni yakhe ukuyikhethela ukuthi yena uhamba nobani. Mina umelaphi wendabuko udokotela u2+2 isigadla senyama safele emazweni undaba zabantu zakhuluma isimakhuluma kwahlula iphoyisa umanxoshwa imfene isilwane sobuthakathi yangixosha kwelakithi embodla ngapale ngayo kwakha la sengakhe khona manje. Right ke ngifuna uzwelana imfene isilwane sobuthakathi yangixosha ngoba vele ngangibangana nayo ngobuthakathi okusho ukuthi ubuthakathi into ekimi futhi akekho umuntu ongangishisa ini ubuthakathi into yami, ubuthakathi into engizalwe nawo mina. Angincelanga kodwa kubazali kodwa kimi egazini khona ngoba mina ngathi mangizala ngaqanjwa igama lo muntu owayengaseko emndenini wayeyinkunzi yomthakathi. Wayethi uma eke wakukhomba ngomunwe ethi wena ungalali bese phenduka afaka umunwe ngapha khothe athi wena wawungalali ushona ngaleso sikhathi utshela inkunzi manje kubuthakathi bahlonishwa. Ngiyabuthanda ilokho enganazisa khona manje ukuthi ubuthakathi mina ngihamba nabo ngomuntu othakathayo nje bukhona. Nginibingelela nonke babukeli nabalaleli beDabula TV. Njengoba sekashilo uBishop wami uachi ukuthi ngumfundisi uKhumalo. Inzima le ndawo. Inzima kakhulu. Ngivumile vele ngoba vele ngiyakholelwa futhi angiphikisani nedlozi noma nobunyanga noma nelokhunjana nobungoma. But ke mase sifika ebuthakathini inzima kakhulu ngoba sekwenzeka into eziningi. Number 1 kwenzeka ukuthi kuba nokufa phakathi noma kuba nokulimala okukhona phakathi, and we as the children of God noma thina njengabafundisi we do not support ukufa noma ukubulala komuntu. Okay, ngifuna ningizwe kahle balalele. Angisho ukuthi abantu mabafe, abantu mabaphile ngoba nami ngingumelaphi, inhloso yami ukuphilisa abantu.
kodwa masikhuluma ngobuthakathi babukhumalo ubuthakathi bunamandla ngempela ukudlula umkhuleko wakho mina ngifuna ukulungisa lapho ukuthi mina ungathatha iBhayibheli lakho khumalo uthatha iBhayibheli lakho ulwe nalo ngami mina nginankinga ngizokulalela kodwa ngiyolokhe ngithi mina le ncwadi le ayinawo amandla okudlula ubuthakathi ngendlela engikholelwa ngayo mina njalo hayi komunye umuntu cishe wena elakhi igama mawulibiza lihle kuwe futhi liyakusebenzela nami lele thakathi zimo ngihleli ngiphila ngalo ngibona nje ngiphila ngalo nje ngingaka ubuthakathi nje into engiyazi ezweni ngiyayithakathe ngisho ngivusa ebusuku nje uthakathe ngivele ngihambe ngiqunu nje ngithakathe ngoba kunamandla akakuvumi futhi ngiyenkonzweni njengaqala ngiqale ngithakathe kuqala ngisho ngiyenkonzweni ngenza yonke impilo kodwa impilo yami ehamba khona inokuthakatha hayi ngomani siyabonga dokotela hayi siyabonga dokotela indaba yobuthakathi iquestion yethu ithe thina sike savuma part 1 part 2 part 3 kuthi sina asinankinga nomuntu oyinyanga noma umuntu ongumlaphi wendabuko and thina sinankinga nokukhonza nabo asibajaji there's no one has power to judge anyone but uNkulunkulu sipha amandla okujaja isono into engifuna ukuyitshela udokotela namhla sangikhona udokotela ngifikile ngigalelekile siyahlukanisa namhla ubuthakathi nobunyanga dokotela mina angivumi ngiyabuzwa ukuthi unamandla kodwa mina angivumi ngithi devil is a liar ubuthakathi angihambisani nabo kodwa ukuphilisa njengoba ngike ngasho ngithi uJesu wathatha amanzi wahlanganisa isihlabathi wathi but uhambe uyogeza waphila wabuya uJesu uNkulunkulu futhi makathi uMoses hey amanzi ayababa uthi thatha isihlahla semsedara ufake emanzini amanzi abamtoti baphuza lelo ukuthi umuthi anginandaba nawo umuntu oyisangoma anginandaba nawo it's a calling kodwa yobuthakathi namhla ngize nepetrol ngiyibekele udoctor 2+2 ngiyamshisa namhla ngishisa lezi zinto zakhe namhla ngifuna beumntwana kaNkulunkulu namhlanje ithi Isaiah mina ngiphethizwe wena uphethe umuthi nemfene yakho mina ngiphethizwe Isaiah 41 babukhumalo ithi Isaiah 41 verse 10 ithi ningesabi mina nginani ningesabi mina nginani abamelelane nani phezulu kobumnyama nokulwa nempi yonke bazawushintsha bangabi lutho ngifuna ukusho namhla Dr. +2+2 ubuthakathi bakhe ngebusebenze namhla ngila ejozini ezweni lakhe makathakatha ngifuna ukumbona mina ngimshaya ngezwi into engifunayo kuye ngifuna siqhubeke alaphe asebenza lapha abantu bavuke kodwa ubuthakathi ungasayenzi mfundisi noapostoli Paul azabizwa ngoapostoli Paul wayengusawuli kodwa abulala amakholwa uNkulunkulu wafika wamshaya into engifuna ukutshela yona namhlanje dokotela wami ithi asiqolele forgive and forget ungasathakathi ulaphe kuphela singavumelana lapho emveni kwaloko ngawusupporta nomsebenzi wakho ngoba indaba yobuthakathi that's why basidayisa noma badayisa abantu abalaphi bathi le ntombazane beyinebungoma beyinamadimoni ngilabantu bebahamba nani nalo moya omubi ngoba bakwazi abantu ukuhlukanisa ubungoma nama evil spirit noma amadimoni manje la thina wena dokotela sinankinga nokulapha kwakho mawuvusa umuntu wenza izinto zomuntu ziqaqe nami ungangibeka isandla namuhla kuthi namhla ibandla lami liyogqwala ngamjabulela lokho kodwa mawusathinta lezi mthakathi hayi khona devil is a liar uNkulunkulu akakuvumi lokho uthi singabulali ngoba ukufa kithi kuyisitha esisuka kuSathane uma sifunda uRomans 8 uthi abafa noKristo bavuswa kanye noKristo thina sisafi sinamandla amasha then we are against for ubuthakathi asivumelane nabo ngiyathanda mfundisi wami ngiyathanda ngempela hlalani ningabuki like nenze konke bakithi konakele this is part 1 amaqiniso namaqiniso akuncengwana la mina ngithi ngiyathakatha and ngiyothakatha ngize ngife manje inqubo yami ayihambisani neBhayibheli uma wena ukhothe eBhayibhelini mina uyangishisa ngomlilo wakho ngoba mina ngiphila ngobuthakathi ngoba iBhayibheli ngilifunde kakhulu iBhayibheli it's about
25 years ngifunda iBhayibheli ngikhuliswe ngalo ngalifunda iBhayibheli ngalifunda ngagcine ngabona ukuthi lento eBhayibheli ikulima le ivuna wena iya ngokuthi wena uthi khotha kukuphi ikulandele iye ngakuphi ikulandele ngayibuka lento ngaphambi ukuthi mina ngiphakamisa ukuthi ngiyathakatha ezweni lonke ngaphinde futhi ngalibukisisa iBhayibheli ngenza kuthiwa kukhona iTestament elisha kukhona iTestament elidala ngayibuka lento eBhayibheli ngathi hayi khona ubuthakathi bunye that's why ngithakatha ngoba ukuthakatha kushintshe uma umthakathi ungumthakathi limini libalele ungumthakathi so mina amthakathi and I will always targeting no matter what noma ningafunda amaBhayibheli niwathini angiphikisana neBhayibheli futhi angiphikisana nokubhalwe phansi kodwa mina ngifunda iBhayibheli about 25 years alingisizanga ngalutho Nkosi yami alisanga langisiza iBhayibheli ngaze ngabona kungcono ngene ekuthakatheni kuma nje ngiyaphumelela ngidla nanoma yini ngihamba ngemoto engiyithandayo nginomuzo muhle ngaphandle kokuhlukumeza omunye umuntu kodwa ngenxa yobuthakathi manje iBhayibheli mina liyangixaka kodwa ngiyathanda abantu baqhubeke nokukholwa abakholwa kodwa mina abafundisi nisuka kude emazweni amakhulu nizongisukela la ngiyacela bakithi noma kungenza omunye nabanye abafundisi nize nibaningi ngibona nibancane angisoze ngahlukana nokuthakatha angisoze ngaphela amandla kuthakatha isiphiwo sami isiphakatha kuyangiphakela mina kuthakatha kungenza ngibe umuntu ebantwini uzuze nje wena uzongishisa ngoba ubona ukuthi ngiyathakatha mangithakatha ku right uma kungiphakela kungiphakamisa ngiyabona